Ngizokhuluma iqiniso-ke, yebo kwakunjalo. Kahle kahle vele mangijole nomuntu wami mina vele kahle kahle inhliziyo yami yangikhomba laphaya. Kwase kungasekho lula-ke kodwa ukuthi ngisho kodwa Wawazi kodwa ukuthi abandawonye. ngangazi yebo. Ngaze nawe ufaka umkhuhlane ekhaya. Mina ngiyithola i-chance ngoba esihambile ngabona ukuthi hhayi ngilandele inhliziyo yami vele ngangithandana kahle kahle mina. Wena mawazi ukuthi intombi kapra wakho le. Hayi bengazi, ngimthembe kangaka nami. Ngiyaxolisa ukunixabanisa kodwa ngilandele ngisho into esenhliziyweni yami bekuvele kuyikona sonke lesikhathi. Ngicela ukuthatha le thuba ngikubingelele mbukelo weBlack Life TV isiqopho sesithi isongezo with myself Umlangeni Magasela kulolu hlela ngihambi-ke ngedwa uyazi ngihamba with my Isicaka ngokaluqa amagasa aliseshilo ngenza ukuthi siyabonga kakhulu uthando support nokusinakekela njalo nje madlule emamall Magasela. Hey mfethu the love, thank you so much bafethu yazi we really appreciate it. Yes, but not like that way. Siyekeni. Ngenza ukuthi siyabonga kakhulu uthando support igama lohlelo ke isongezo. Lolu hlelo ke selihambe isikhashana impela abantu bebhala Magasela. True. Ukuthi abantu baneyinkinga abafuna ukukhuluma ngazo. Hey sizama ukupholisa inhliziyo ezimbi lento okubuyisela okubi ngokubi enye izinto esizwe sethu singakhulu so we are trying by all means ukuthi silungise leso simo sibalance between ubudlelwano baba ngoba lesikhathi kade ngikhuluma nabafowethu laba abesifazana abanye ukukhulunywa lento ye-GBV uyabona ukuthi kunobutha between umuntu wesilisa nowesifazana bayalwa abantu omunye ulwela ukuthi kwahlunyezwa umngane wakhe not yena. So khona abathola amacala abangawazi. Exactly. So umuntu wesilisa uphethe kahle umuntu wakhe but uhlale njalo umsolo. Ngenxa yezinto ezenziwa abanye abafowethu ngaphandle abanye sebegwetshiwe for zona. Kanti akhona amadoda right is just that ngenxa yobubi bamanye amadoda. Exactly. Sechaphazeleka abantu abaningi nama-past traumas as well. Abantu bayahlukumezeka bekhula abangakwazi ukukhila and talk about it. Uma ekhula esemdala usethatha lento usehleze defensive akasaboni la fanele abone khona ukuthi ayi ngiyindlala ngibe wrong ngi-admit ukuthi angenzanga kahle kupartner wami. Mase lo partner wakhe lebekhuluma kakhulu vele amvale umlomo ngempama. Because enye into nje baguda abantu ezosetsheni ngento zomjolo abekho guda ezosetsheni ngama-families. Exactly my point. Very important. Ngihamba ama-social work ama-day ama-social work noma lezi zoyinhlaka ey'hanjwayo. Very important. The only time bazobona khona abantu bedinga usizo lochwepheshe abathile uma kulahle umjolo wakhe. Nako uyayiva ke ngoku bese-ke kuvela isongezo. Yeah. Nobhuti uyavuma cabanga. Njani bhuti wami? Ngane yakwethu ubani lo? Lo phambi kwenu talent isibonga Gumede. Awufane Gumede. Thina sazi talent embatha. Manje manje talent awefana. AwakwaGumede. Kungani sikusize ngani bhuti wami? Ngila namhlanje ngoba ngizocela usizo kumina ngento eyenzakalayo lana. Manje kuke wenzeka la nginomuntu wami mina nomuntu wami sineminyaka sandanya e-5. Okay. Ya manje into yake yenzeka umuntu wami besandana kahle naye kamnandi si-right nje sikaphula ihappy. Kwase-ke kwenzeka lokho okwenzakala futhi nakhona wamitha yabo ngabona ukuthi mina ekumitheni kwakhe mina bengumuntu osebenzayo. Ngisebenza away from home. Manje bengihlala emqashweni so ngoba ngingekho mina bengithi mina asale lapha endlini akade. So ngingekho mina vele umuntu wami umuntu oyithandela ubumnandi bengim-understanda kodwa manje kube kube nalokho so amajita elokishini mengitshela angifonela athi umuntu wakhe akuchithela kanje ngibuye ngithi angeke aze ayenze lento because mina bengimthemba nakhona yabo umuntu ogrand kumina. Sure. So into eyenzakele-ke kuthiwa umuntu wami ngoba engichithela-ke yenzeka-ke zaliphuzana saxabana ndlela thizeni ngoba manje angikwazanga ukuyimela leyo nto le ukuthi angichitheke because ukuya kwami ngabuya bese ngitshela ukuthi umithi. Okay. Mangibuka ukuthi akakwazi ukuthi ngafike ngifonelwe mengifonele kuthiwa uyangichithela manje sengiyabuka sengitshela ukuthi umithi ingane yami. Kanjani? Ila indaba iqala khona-ke so into eyenzakele ngithola ukuthi ungichithele nomfowethu. Manje umfowethu yena ubhuti wami omncane Your biological brother? Yeah, biological. Mother, same father? Yeah. Sure. Kodwa manje angiboni ukuthi bebazana indlela ekwenzakala ingane. Kanjani manje? Because
ube umuntu wami nje like mengingekho ngasekhaya yabo siphumile kanje manje-ke because bese ngihlala emqashweni bese sihlala khona kusho ukuthi babonana-ke la bebonana khona bayenza le nto. Yamuzwa sicha ukuthini ubhuti? Ya, yalandela into yakhe nomfowethu lo sisi lwami Sholo. But into efuna ukuyithola ubudlelwane bakho naye lo muntu wakho ngoba uyasho ukuthi beni-right usebenza wona yonke into. Ubumbona wona umuntu o-right ukuthi uyakwazi ukugcina into ekuthiwa i-long distance relationship. Ubumbona equalify kuleyo nto noma? Ya, bengimbona qualify ngoba iminyaka esinayo impela mihlanu u5. Ya, 5. Assume wena ukuthi uyakhona. Ya. Azikho iziphi impawu zenza ukuthi lo muntu engakwazi ukuyigcina because into engazambuza leyo nto ukuthi mase nihlale kakhulu ndawonye nisebenza ndawonye nithi mhlawumbe let's say nigibhete ndawonye omunye ethola ithuba lokuphuma kuyaqala kube naleyo nto noma ningafihlelana but ikhona. Mina njengokwami I don't believe ukuthi umuntu wami engijana ngathi usebenza phesheya sithandana serious la. Mina mina Nkosi yami umfowami ngenza kancane edede ntombi ahambe esokweni angiyiboni nje le nto yenzeka. So yini eyenza ukuthi wena ucabanga ukuthi usisi umuntu o-right uthi ngakuhlala kulinda uzobuya? Bengimthembile yena ngoba isikhathi esiningi njalo menginaye ngingawutholi umsebenzi wakude bengikwazi ukuthi ngihambe mhlawumbe noma iviki elilodwa yonke into ibi-right. Ufice sayitshitshi. Ngimfice nje. But manje lento le mfethu ngokuyibuka kwami mina lo muntu lo aware ukuthi uthanda into ezobumnandi. So umuntu lento ezobumnandi nophuzo oludakanayo noku-understand i-long distance impilo umuntu othanda i-groove nje yaphithiza. Impela niyaphithizeka kodwa phela kuya ngokuthi umuntu umakha kanjani nanokuthi uyiphethe kanjani. Umuyithemba wena ukuthi umakhe ngendlela e-right. Wow. Muyithemba ukudlula utshwala. Ethi yabazi utshwala le une-percent. Leya nto fethu uyifaka emzimbeni nikhulumisana. Mifike emzimbeni ishintshe i-conversation. Izinto ziyashintsha. Abantu ngakusasa usumbuza ukuthi wena wenza ukuthi asayibu guys utshwala ngiyabiyeka. Wena muyithemba wena ukudlula lento engena ni-right abantu be-right. Abantu abaphuzayo cha I swear. Umuntu ufika aphuza be-right. Umbono emva lokho usenza izinto sesiyamkhumbuza kusasa akasazi kodwa ngento ayithathe yena wayifaka yena emzimbeni wakhe. So yikho ngithi mina muyithemba wena kakhulu. Ya, benginakho ukuthemba kodwa manje uma ususho kanjalo-ke usuyabona ukuthi khona la ungabukanga kahle washawa i-love is blind. As much as usisi lo uthandana ade ngazani according to you nomfowethu nobhuti wakho mawucabanga ngene bahlanisa umfowethu naye udla uphuzo oludakayo. Ya, impela-ke yena uyakuthanda nje utshwala uyaphuza nje sidala kodwa like uclean yena kodwa utshwala uyakuthanda. But he's going back to into esikhuluma ukubaleka kokuthi umuntu modate-ana naye wazi i-background yakhe. For the fact ukuthi you guys have been dating for 5 years. Emva kwalokho kodwa akamazi ubra wakho biological. Bengalula kakhulu. Umuntu mina onempilo ekhaya. Ufihla nemndeni. Cha, ekhaya benginakho lokho phela ukuthi bangikhulumela izinto ezitholi kahle. Banami asikusizi asivele sizama ukuthola usizi sithola ibrazo because awuyafihla shona. Igazi. Ha. Hayi bengathembi umuntu impela nami ekhaya banawo lo mqondo. Banawo nje impela umqondo wabo ukuthathelana izinto nokuthathana kancane manje izinto eningi bengingabatsheli. Overprotective. Yeah. Kanti baphinde bangenzela kodwa asisho ukuthi kwenzakalile sichaka ayinawo njalo. Just imagine into bullet yesosha ligadile. Lalelana sambeni siyobheka ukuthi labo khuluma ngabo sabathola masibathola lo daba lifika apho bese kufuna ukuthi ukuthi wonke umuntu amasayidi wonke aphefumula abalance futhi ungakhohlwa ke njalo upress subscribe lapha yana ulike share and comment usitshele nawe ukuthi uzizwa kanjani ngalolu hlelo ukuze siqhubeke yabo senze umsebenzi wethu bemnandi kakhulu asenzeni kanje asambe somlando futhi. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350 sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1,000 nje kuphela. Ungakhohlwa
Specially zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Walala wasala, wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Nabakashana kamenza baphuzumla zangameva nena-ke benjante nopapa ekhanda sabingelela ngenzela kusithemba ukuthi ningahle niphilile la kuyi-Black Live TV igama lohlelo iso ngeso. Angihambi-ke ngedwa, ukhona umlingane Kaselo yeye. Emlangeni Magasela niyazi-ke kulolu hlelo ukuthi sidinga indaba zabantu ezinzima kwesinye isikhathi, but sometimes ngithi ngibona ama-guest ethu ngithuka ukuthi angabe ngisasohlelweni olu-right yini kodwa sikho lapha. Stop it. No, I'm just like kusa-right because you guys anyways niyaphila bafethu. Ngiyazi ukuthi ku-tense ngizama ukuthi ngilungise isimo nithi ukuhleka kancane. Listen up. Yabo? Siqale ngala sibingelela usisabona. Yebo sawona bo. Uba igama lasisi. Usindi. Sindo aba. Sindo achaki. Okay. Buti? Utsabe sokumedo. Sami sokuba. Oh, okay. Phakathwa. What? Ingawe lento vele batshela ukuthi why si. Ibeke eThekwini. Hayi mfowethu njengoba namhlanje ngibizele ku-Black Live ngize ngayaleli udaba lolu ale ntombazane lo ebengithandana nayo. Indaba yokuthi kwenzeka lento eyenzakala mhla wena ulala nayo. Yamos? Angimuzwa kahle lonke Zama ukuphakama akuzwa mfethu. Mina ngoba Andinginomoya. mhlawumbe ku-Black TV ngithi ngibizele ngodaba lalento eyenzeka phakathi kwakho nentombi yami leya. yiphi indaba Lo walala nayo, intombi yami lo walala nayo. hayi angazi mina ngazi ngilale intombi yakho Le. Nansi. Ngalo sikhuluma nje sikhuluma umuntu okude Nami ngize ngiyayibuza usikhona. Intombi Usho yakho le baba. thwala nalo. ngiyaqala ukuzwa ngawe lo Umuntu wami ngiyeke lo ngoba nje usulale naye. hayi bengingazi baba Usho? hayi bengingazi Sisiyazi usibhuda. No bengazi angikwazi ngaphuma ngapho mina. Ukuthathela ngokushoyo. Umuntu wami lona ngasola futhi ngempela ukuthi Okay, siqale la mhlawumbe. Usisi uyajola nalo bhuti. Cha ngitsholi naye. Uyamazi kodwa. Ngiyamazi ngokumbona. Awukazi uhlangane naye nje mhlawumbe nebekuhloza inxoxo Cha, conversation. Kanti bhuti ithatha ukuthi balalile laba bajola bathandana amantshontshena wase wadino ivelaphi awuyinabo. kahle ke ngizothatha ngiyibeke nje ngendlela e-right. Lento iqale mhlawumbe mina kade ngiphumile ngiyosebenza. So ngiqashile mina la ngiqashe khona. Ngihlala nayo intombi yami. So manje ngizophuma mina ngihamba ngayo emsebenzini. Manje emsebenzini ngisebenza khona sengibuya ngaleyo nyanga lelo ngibuyile. Sure. So ngisebenzela kude vele. Manje mengihamba elokishini amajida ayangifonela angitshela ukuthi hayi umuntu wami kanje yabo uyangifebela nami ngibuye ngingabakhola Yeah. ngoba ngazi ukuthi vele intombi yami ayizukuyenza into engasile ngoba phela mina naye yosiyazana siyathembana siya-understandana. Kodwa manje-ke mengithola-ke mina sengibuya ngoba sesho lento ayisho ukuthi ngathi kusanda kubuya wathi mina wathi imithi kumina. Manje akakwazi ukuthi ngithi ngingekho mina while nabafesi kade bengitshelile ukuthi umuntu wami ubengifebele. Manje leyo nto leyo iyona engenza ukuthi ngibone ukuthi ngenzela isilima ngalento aseyisho ukuthi manje umitheli. Leyo nto engiphathanga kahle neze manje ngikwazanga nanokuthi ngibhekane ngase ngabona ukuthi hayi ngiphume. So wena ulayini ukuthi umfowenu uyena okunokhayo ubamba kanjani? Unayo proof ukuthi umfowethu uyena bevele encinza umuntu wakho. Iproof ikhona ngempela futhi la efonini abafethu baye bangisendela bangitshela. Sure. Ikhona. Okay. Ikhona. sasijolo noma sasikhuluma kwenzalani awu video le Qwabezani wena lo sisi uyamazi. ya ngimazi ngombona sisi and futhi bengingazi ukuthi umuntu wakhe Sikekeni asebenziseni lokuthi nibengazi vele. Yeah. Nawe mungazi nawe. Sengibuza nina noba uthu nina sizathu ukuphika ukuthi ninabudlelwane if kuthiwa mina anihlanganisiwe lapho uthi asinabo ubudlelwane anabo. asinabo Nihlanganiswa yini bo?
Ngizaphi? Nihlanzwa yini? Hayi cha ukubonana nje nokuthi sihlale vele endaweni eyodwa ngibingelele Sure. umakhelwane. Uyaphuza nawe? Uyagroove kancane? Ya ngiyakhuluma. Nawe i-groovist? Nawe Yebo i-groovist? ngiyona. So awukazi uzulahle? Angikazi base ngimbone utshwale ngihlale naye sikhulume wangithengela lo wangithengela kona hamba lokho. Oh, iyanyuka. Siphendanga sabonana kona. Ha, iyanyuka phela Akusiyi proof yokuthi kuyajola lokho. Ngoba ayikho into eyenze kwangithengela then wahamba sahlukana kanjalo. Shuthi kwaba ukuthi sahlukana mhlawumbe bathi singahamba naye angazi. Kodwa nje ngagcina lapho kumbona. After lokho ke masebuya useyangichazela ukuthi so mina bengijola nobhuti wakhe. Angimazi nokuthi ubhuti wakhe futhi mina. So wena azi ukuthi uyedwa kuba ubhuti ku-brothers? Noma ngingazi usuyedwa kodwa ngaze ngitshele ngabafo. Bakaze ngitshele lutho nje ngomndeni. Sanithanane for 5 years? Awu bengifihla shuthi. Ngoba ngihlala Uzizwa kanjani mina. ufihlwa wena nje uyintombazane omncane kanje usuyafihlwa? Oh. Mhlambe bengekho ready phela shuthi ukuthi aziwe ukuthi kunomuntu. So u-understand nawe lokho? Ya ngisho kanjalo lesinye isikhathi bese besixaba bengimbuza unomfazi yini waye ungafuna ukukhombisa usisi wakho nomndeni wakho nanana shuthi unomfazi ekhaya athi nowakukho kanjalo so nami ngenami since bengimthanda bengagxilile kuzinto zonke kanjalo kodwa nje sikhuluma iqiniso go to girl uyazi na ukuthi uyathanda ukubonakala uma ukuthi uthandana nomuntu ya konjalo base befihla phe bengekho into engizoyenza ke bengize ngiyiveze mina futhi leyo nto ingakwenza ukuthi uphinde ugcine ujola nomunye umuntu flat because sometimes kusuke ngakona ukujola bese uflat yabo uhlale nomuntu akuthengele nibe happy because vele kunale void ukuthi nomuntu akho vele naye ukuthi angifika ngake lo lapho usenihlale nakhona naphuza ayafika ngaba Jacqueline nje ngamthengela isiphuzo saphuza saxoxa aphelela lapho manje umthisa kanjani ungakazi uhlale naye hayi amamitha ke angiyazi angiyazi uphikisisa Animethanga kodwa nenza. hayibo yokhulelwa senzani lo saxoxa njengoba ngitshele yena mina umuntu wami ngoba ngiyazi yakhe mina kanjani yena mesho uthini ubalile inyanga engekho usethi manje lento engishosho sayihlangana base mangiyazi iyahlangana wena ngokwami mina iyahlangana ngoba mina engaziyo wena wazi naye useqala ukuyidefendela ngendlela ngoba nakhe ezwile warifa kazwanga ke mayelana ukuthi mina ngaye amajita akhe angibona nabantu ulala nomuntu Warifa kezwanga. warifa kazwanga bezosho kanjani ukuthi nalento engishoyo ayo inkinga ukuthi usezwile inkinga futhi ukuza phela ngiyona iproof nanokuthi ufuna uma ihlokoza wena ngingasho kanjalo ukuze nje eqondile ebonakala ukuthi ngempesha uthi yabo naba kubonile inkinga yokudila nalaba kinjalo bafuna uma kanje athi kanje vele abangibonanga ngizophika abangibonanga What if akezwanga? Hawazi wangichaza uthi nami ngimngayi ngimngayi ngoba kanayo proof eqondile nje bese unayo nje besho ukuthi unayo nami ngithe ngicela ukuyibona ama calls akasho nithi letha ke bra ngikhombise mina ayikhiyo nje ifoni yavuleka Kuya. vele nje khona lapho Kunjani babushe? Abungolela bukhona. uyahleka Yazi bro isikhathi sokuthi ukhuluma iqiniso nje singaze sifike lapha. Ikho into yazi ngalento. ayikho Sure. bengidlala ngawo mina wesichaka kuyenzeka yini ukuthi yena uthi yena umuntu ashiya umnyango evulile uzofika kena uyolala khona njengayizolo Nisondelana. ngazi sikhuluma ngani Nisondelana nje nihlubule. Kodwa into yazi. ngazi lutho okay bantu abami ngasingasimosha isikhathi mina ave ngijahile Dlala kathi lezi ngane. so sikhuluma iqiniso niyathandana nobhuti bungazi ukuthi ubhuti wakho okay ngizokhuluma iqiniso ngizokhuluma iqiniso ke yebo kwakunjalo kahle kahle vele mangijole nomuntu wami mina vele kahle kahle nenhliziyo yami engikhomba lapha wase ngingasekho lula kodwa ukuthi ngisho kodwa wawazi kodwa uthi abandawonye ngangazi Ngaze nawe ufaka umkhuhlane ekhaya. mina ngiyithola ichance ngoba esehambile ngabona ukuthi ngilandela inhliziyo yami ngangithanda kahle kahle mina wena mowazi ukuthi intombi kapra wakho le hayi bengazi ngimthembe kangaka nami ngiyaxolisa unixabanisa kodwa ngilandela ngisho into esenhlizweni yami bekuvele kuyikona sonke lesikhathi Mana wesobancane wena ufike kulomfuyo othandana naye ufuna lo. Wa pretenda kulo ngathi awumazi. Okay. So wena kahle kahle ubuze endodeni yakho kodwa wafika ngetransport. Ana kahle ngetransport umntwana utransportela endodeni yakho. uba yeah ngingasho kanjalo kodwa ingane kabaniki yeah ingane bane kube yalo osebenzayo besides ngihlala naye phela ingane yakhe
Indaba sangaze ngimtshele naye ubhuti uthi naye njengoba senza into Uyasebenza wena, baba? Cha ngisebenzi. Dokho bengibambe. Manje wena mfethu angithi ubhuti wakho ayikho nje into ekuthintayo usuzwileke kubona urelaxile nje ukuthi wena usetshenziswa umfowenu ukuze kufike kuwena ucabanga ukuthi nawe ngakusebenzisa ilanga mayifuneka kwendawo usabancane la Ngicabanga kanjalo ngoba ukhombise lokhuzana ungathembeki ngoba uqale ngomfowethu waza kimi ukuthi befuna Na condomize kodwa nini? Cha sikundi. kanjani bemithisana Phela kuthiwa ingane yalo usebenzayo. Kodwa mina Ungadlala ngo-transport. Kodwa nawe ngazama ukutshela iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Wathi wena hayi asikholwa sobe sikhulume le kwavela akekho la. How many months serve? How many months serve? Hawu umuntu wami bengekho for 2 months. Hawu umuntu wakho futhi lo phela umuntu wakho. Bengihlala naye Utransport lo. phela ngizosho kanjani ngoba bengihlala naye ngithi naye lo ungaze ngoba nakho vele mina ngijola nobhuti wakhe. Then ngisehambile ubhuti wakhe ase ngithola i-chance ke mina ukuthi Akakwazi wena ukuthi kodwa nobhuti wakho. Solithuba manje ingekho lokuthi wenze lezi zinto ezenzayo. usingangisaba phela nami usho ngase ngibona ukuthi I things wenza. Ingane yaba. Ingane Baby kodwa ngihlala naye phela. Sinesho ngaleyo. Nginesho mina ngiyazi phela indaba ngisho kanjalo ngoba ngibalile mina ngabonze ekwisho nje usihambe 2 months mase ngibala mina inyanga zami ngiyabona ukuthi niyakhe shithi umsebenzi kabhuti asebusuku ubukela phansi akukho njalo kodwa ngeke ngize ngisho ukuthi yakhe phela ngeke utransport ahlele ngekho bese ubhuti ehlale esebenza bese kuthiwa ingane ka transport kanjani mhlawumbe ke kudinga ama DNA ngesazi Abandawoni. mhlambe ngihamba aze kufike kanjalo ke kodwa mina ngiyazi indlela engibale ngayo ukuthi kuyaqondana ukuthi yakhe Okay ke isiphi izathu sakho ke sokuthi ukwenze lokho yini le wrong enze ubhuti wakho because enze umuntu wakhe enze ukuthi uyiphiniselele ngomfowabo ngoba phela igama lelo lihlelo isongezo yini lo i-revenge lo ayenze kuwena lo bhuti uthi ungazomsusela nje into ayenza kakhulu at the time ezohamba nomsebenzi besebenzela khona la eThekwini mehamba nomsebenzi wathi uyahamba sathi ngicangishela imali yakho sesibengila endlini wangangishela imali yakho wangangishela imali nix wathi ngizozibonela wahamba nemali yonke and inyanga oqala esehambile ngiyazama umfone ngiyamfonela ngiyazi ngikwephede yakhe umuntu ayibamba ifoni wazi yabanjwa ngakusasa sibanjwa intombazana ngabona okay nami ke lento aseyenza esami ngivele ngenze kanje vele nobhuti mase ngiqalile khona yabo esayisakwenza kodwa sengibona okay ngenze ngifana inhliziyo isikhonto engiyenzile ngase yabona okay nje bese enze kanje esengivele ngenze kanje kuse kubonakala in public lethiwa sebekwazi ukuthi bamtshela amajita azathola otherwise ngaba akatholaki if angifihla akuba ngafihla ingombe engasafihli vele nami ngabona okay ufuna ukwenza lento le baze babone bamtshele nje bemtshelile ke Shouldn't angiqhathwa imali if ever ubhuti bekade ekwenzeke ba broke ubuzomtshitshele khona ngoba asenayo imali ngingasho na kanjalo Awu ngoba nawe kwelenza ngiqiniso kumina ngithi nawe kenza ngiqiniso kumina wayesho kanjani ukuthi mehamba yena ngangishela ngigqose nje asingizozibonela obviously ukuthi angenze into engiyenzile angithi bekwazi ukuthi angiphe lo mali ngilale endlini wena wenza nje for a living as a girl nami bengiphanda phela ngiphanda ngendlela yami yini indlela guys ngosukhulumisa kwephara manje anama ngisamqondo indlela yakho iphetoma kahle bengidayisa ngidayisa cosmetics yabike into ukuthi bekuthene bengiyenza kodwa bengikhona ukuthi ngiphile yilokho bengikwenza Kuthi ungayithatha ibhuku ngokulubuka akathe ngena la sibona ingane encane nje ngosameda bukisela innocent efuna ngasuthi ngakhulunyelwa kodwa igaxa seyikhiphile ngane yakwethu isho kugcwala umlomo ukuthi ekwenzile izisolo nangengozi futhi kwenza ngoba ubhuti wasuka wenza iphutha lokuhamba nemali cabanga case enjalo nje isona azolifela lapho cabanga ukuhamba nemali yakho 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 nami sithiwa ngiyahamba futhi nami nemali cha wena vela ayikho indaba yakho angizayike indaba yakhe futhi wawupheya ngayo ngangipheya phela umthanda kodwa wasusa lusupheya yebo kanjalo revenge for bese ngikhetshisi ukhethe nomuntu oqala wamphika mumphikiswa yini vele eqaleni bengazi into omgaba muwazi bengazi musushawo nembezi ayeke ngiyahleka mina revenge transport revenge transport urive engaza kodlelana wabhayini ayikho lento langena sambe nothi ngizothini nami ayikho kodwa sorry bra wami yes
uzothola enye intombi e-right mfethu vele uphume kulo sisi. Yeah. Phuma nje ngiyazi kuzoba nzima. Phuma baningi amanye ama-2K akhona uzozowathola. Leli 2K ngathi ayike. Not make sure. Ukwenza u-Uber. Transport la Qhubeka nalo wabamba ifone. uyayibhaquzela lo wabamba i-call lo kade musha qhubeka naye. Sesembe. Sambile. Signing out.